Uma kade nginaye ngaqala ngaba nenkinga. Ngaqala ngaphuma amanzi ngaphansi. Uma kade sindawonye ngithi ngiyambikela. Hayi. Athi mhlawumbe inkinga zami. Hayi la ngithuke khona ke uma sengiphuma iminenke. Imo. Usho iminenke isineo. Yebo. Sesiphuma la ngaphansi kumina. Uma kade nginaye nje lapho uthandana ukuthi siye ecansini. Mina ngicela ukuhlala kahle. Umnenke ubona kanjani uqatha ke paintini uqatha kuhamba kwenzakalani? Angithi asingasebenzisi isivikeli vele sishadeni. Sanibingelela bonke ababukeli emakhaya beBlack Life TV kolunye uhlelo lwethu ngabuyelana emendweni nihleli noLungstar ngiyanibingelela. Namhlanje sihleli nosisi othi-ke yayishisa insimbi mina ngabuyela ekhaya. Kodwa ke phela ke kumele sisizwe istory ukuthi yile yamshisa kangakwazi wabona ukuthi ngiyabuya mina ngiqayisha into zami ngiyaguduka. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzishiya igama nokuthi uqhamuka kuphi. Ngiyababingelela ababukeli emakhaya igama lami ngoZanele wakaMdletshe. Mazet. Yebo sis. Mazet ukhule kanjani ekhaya? Ngikhule njengomntwana okhuliswa ugogo nomkhulu, ngihlala nomalume. Impilo nje yaqhubeka nje ngafunda waze waba kufiyelela kulezo izikhathi zokuthi ngiyaphuma esikoleni. Ugogo nomkhulu bebeshadile? Yaba beshadile. Wayekuphi umama? Uma wayehlala emakhaya. Ubaba? Ubaba wayesebenza naye eGoli. So ubaba nomama bebeshadile? Oh bebeshadile? Bebeshadile. Pho wasuka phi ukuthi ke uzohlala nogogo nomkhulu? Ngangizosiza ugogo nomkhulu ngokuthi bekhulile. Oh okay. So ekukhuleni kwakho umshado ububuka njengani? Nganguthanda because ngikhule ugogo nomkhulu ngibabona bethandana, umkhulu emphathele izinto ezimnandi nje. Gogo abuye athi ngihambe ngontshontsha imali kaMkhulu. Kumnandi nje. Ngangufisa nje umshado empilweni yami. Manje ugogo nathi imali kaMkhulu. Akeceli ngani umuntu wakhe? Wasogogo mhlawumbe ihlalele laphana sihamba sesimali kaMkhulu wakho noma uma nobaba babezwana bebhalelana izincwadi dear one yabo ngithanda nje benosweet ababefaka ngaphansi kwemncamelo. Yabo nje ngifisa ukuthi nami one day ngakhula nje Ngosho phakathi na uthola ufana nalo ngosho phakathi. Okay. So manje umyeni wakho nihlangana naphi naye? Sahlangana emzinto. Sahlangana emzinto. Nami ngiyuthunyiwe ekhaya ngiyoyithengele ngangiyokuthenga. Hayi sahlangana ke. Sabonana kodwa sanganikani inamba ngalelo dlanga kwaba umuntu nje saphinda sabonana ke la Bonana kuphuthi emzinto. Sibonana khona emzinto futhi. Umzinto phela omkhulu kakhulu. Hayi shithi kwakudalelene ukuthi ke nophinde nihlangana. Ngabona kanjalo ngoba futhi usuku esahlangana ngalo kwaba usuku mina ngangizo draw imali ingakangeni. Yena kanti vele unayo imali. Kwabalula ukuthi akangicela ukuthi siye endaweni zokuthi siyohlala phansi sidle. Kwasho sinami ngase ulindwe le mali ukuze angilindise imali kumele ukuthi siyohlala phansi. So manje imali yenza umsebenzi ngalelo langa. Uyawenza umsebenzi ngoba nami ngayibona ngempela nje ukuthi hayi namhlanje and kwaphoqa ukuthi ngidle ngoba ngangitshela ukuthi uzongikhiphela endaweni efence cha wavela wangisa kosiwa inyama wathenga ushatini nepapa. Unamanga lapho ngiswenkene unamanga ngisemzinto ngiyayibona le spot la kulokhu uzokhona. Ngitshela nje ukuthi hayi uzongithatha ngise kobani hayi wavele nje wathi asingenela sahlala phansi ngokuthi ngangilambile ekhaya ngifuna uqamba amanga ngaqala ngaba namahloni kodwa nje kwangijabulisa ukuthi nje ngagcina imali ngithi ngisabuza lokho ukuthi ke na umuntu esebusashisa nyama hayi kodwa shuthi ayiseqhomile inhliziyo yakho ngoba phela ngiyabona ukuthi uyisipawupete uthi hayibo ungisaphi lo muntu kodwa ngitshelanga ukuthi useyinqobile ngadidwa nje ukwenza ukuthi hey ngangiqala ukubona umuntu eseqala ukubona umuntu avela amkhiphele la uzosika khona iqathu ulifaya emlomeni. Kodwa ke I'm sure naye kwayithi nje uyakuphakamela okuyinto mhlawumbe ayijwayele ukuthi ayiphakeme lena. But ke after that
kwaqhubeka kanjani i-relationship yenu aza propose yini la sebonile ukuthi umkami lo ngiyamthatha? Hayi saqhubeka-ke silokhu sibonana-ke kwaze siwumuntu wesizulu. Hayi kwaphoqa ukuthi izinto esizenzayo nami azingenze ngisondelane nomthwalumi ukuthi yonke into esiyenzayo uma ngiyambikela hayi-ke ngoba nokuthi engipropose yabo kwenzelwe emakhaya uyabo. Upropose kanjani emakhaya? Emakhaya phela izinto emakhaya zenzelwa ku-round. Angichazela ngazi umpropose wasemakhaya. Owasemakhaya kwakukhona ngathini nje babesuke befika ukuqala abakhwenyana. Angithi uyazi umkhwenyana bezofika ukuqala akangeni ngaphakathi. Okay. Bafika bangena kwangaphakathi bahlala kwakhulunywa abantu abadala. Emveni walokho-ke wase wacela umndeni wami ukuthi sicela ukuthi simbone umkhwenyana. Yila-ke ethola khona ithuba-ke lokuthi-ke engipropose khona ku-round. So manje ekupropose wapropose kagogo noma waya ekhaya la khona umama? Ekhaya. La kamama. La kamama. Ubaba-ke eGoli-ke wathini indodakazi yakhe isithathu? Ubaba phela wayengekho-ke ngalelo ngoba khona umfowethu wayezomela ubaba. Nomndeni nje emakhaya. Izinto ziyakwazi ukuthi zenzeke ubaba engekho but uma kukhona nje okuyena ukhuluma emsamo kuyenzeka. Kodwa I hope uzongitshela ukuthi ayikhona emshadweni. So manje-ke sewenziwe-ke amalobolo kwenziwa yonke into umshado-ke wona-ke wawunjani? Umshado wawumnandi. Mina ngangiwujabulela ngokuthi wawumnandi noma bese kuthiwa kwakunetha. Kodwa ngangihlale ngifisa mina ukushada ngisehashini. Ngashada ngale ihashi. Noma umkhwenyana eyiweke wakhubeka umoya. Ekhuba yini manje? Wena uyabo ibhodelela u25. Wayezofika aqedele ekseni then bese siyashada. Okay. Sake saxabana sothenga ibhodwe wazi wathanga ilithwali. Ngiyakutshela kunzima. Ngosuku lakho lomshado? Ngosuku lami lomshado ngaphelelwa isikhathi siyokwenza i-makeup yonke into ukuhlela izinto zami. Wayifaka nje i-makeup? Wangitshela ukuthi uyifaka? Angiyifaka ngamini i-makeup. Kodwa vele umuhle. Angifaka ngempela i-makeup ngoba vele sasizokwenzela ekhaya. Izinto eziningi esasenzele ekhaya. Ila sengiya khona kubo ila kuphoqa khona ukuthi ngifake i-makeup. Manje ngoba nibangalela ibhodeke la 25 useziyakuthalisa usuku lomshado mina ngiyacabanga ukuthi lalela ngisho mayithi angithi kuthiwa yini le emakhaya evumisa inkosi. Ngisho noma inkosi eyithi yamthatha na angiboni ukuthi ngiye ngishone ngakuyena ngangobaleka nje ngithi lo ngithalisa ibhodo lo. Ngimisela ukuthi ngibe seduze kwakhe. So waqhubeka nothando. Ngaqhubeka insizwa phela le sikhuluma ngayo. Insizwa phela. Ngiyamthanda ngoba kena ustick to umuntu awuyena. Akashintshanga ngithi ushintshela wena. Hayi akasazi. Bathi ukukhombisile ukuthi ubani wena wathanda ubuyena. So manje nibangani? Into esesibanga-ke yabo kusaqala kwakumnandi angifuna uqamba amanga kwakumnandi ngangitshela ukuthi uma siyocansini ingoba ekujabulela ukuba nami. Hayi kwahamba uma kade nginaye ngaqala ngaba nenkinga. Ngaqala ngaphuma amanzi ngaPhansi. Uma kade sindawonye ngithi ngiyambikela. Hayi athi mhlawumbe inkinga zami. Hayi la ngithuke khona-ke uma sengiphuma iminenke. Usho iminenke isineo? Yebo. Sesiphuma la ngaphansi kumina. Uma kade nginaye nje lapho uthandani ukuthi siyocansini. Mina ngicela ukuhlala kahle. Umnenke ubona kanjani uqatha ipaintini uqatha kuhamba kwenzakalani? Angithi singasebenzisa isivikeli vele sishadeni. Vele ya. Kubiza ukuthi nje konke esikwenzayo sikwenze. Uyabona-ke uma sesukile yena kumina. Mina sengithi ngiyasula noma ngithi ngiyogeza. Uzophuma leminenke. Umnenke owodwa noma iminenke? Hayi umnenke owodwa. Kuzophuma nje iminenke emincane yabo emincane. Mufaka amanzi uthi uyageza uthi ufaka umunwe phume
ubona sengathi isikhundla seminenke engathi iyakheka. Ilanga qala khona ke manje ukusaba ngempilo yami. Lapho yena akafuni siyeke. Mawumkhombisa leminenke usuyikhiphile uthi buka. Akakholela, uvetana athi akayiboni. Athi akayiboni, manje ngiyamkhombisa buka athi akaboni. Athi angiyiboni lento ngikhombisa yona. Mawuya kudokotela? Odokotela thina abantu besintu sisebenzisa izimbiza nabathandazi. Okay, mawuthola umuntu ozokunika imbiza ke noma ozokuthandazela. Isake sayisebenzisa izimbiza ngibona ngamahluko esikhonisela lokho ngangizizwa esinyeni sami kungathi kuba buhlungu. Ngaze ngasizakala khona ke ezayoni ngoba ezayoni kwakukhona iwasho ababenginika zona. Kodwa manje inkinga bathi mase ngiyisebenzisile ngoba wayenqaba ukuyisebenzisa. Fanele ngingayisebenzisi bese ngibuyela kuyena ngoba still ngisayolanda lokho kungcola. Yena ephika ukuthi lokhu kungcola kukuyena. Saxatshaniswa nje ukuthi manje izayoni mokhuluma nazo zithi idalwa yini iminenke? Ayinto engiyinyanya njengomnenke. Angeke ngisho kakhulu kodwa uyazi ukuthi kuyenzeka kuthiwa ichitho. Kusho lokho ngoba phela sithi sifika la emshadweni khona abanye abantu esisuke kubona. Kukhona abantu abasuke besifungela ukuthi ngeke nje uzulunge lo mshado ngoba singakabikho emshadweni yayingekho lento. Uma sesiphakathi ke emshadweni ila sekuba khona ke inkinga ke. So awungitshele ngosuku usuthatha isinqumo ukuthi ngiyashiya, wakwenze njani? Wamhlalisa phansi kwenzakalani? Yabonga lelo langa ngangineka ingubo kulayini. Ngiyaneka nje ngiyayibuza ngempilo yami ukuthi impilo yami izohlala inje kuyoze kube yinini ngoba indlela angidinga ngayo embedeni ayifani nento engizwa kumina. Sengiqalwa nami manje ukuzizwa noma ngihleli ukuthi hayi angisanuki kahle. Yabo ngabona ukuthi ngineka ingubo ngathi yabona namhlanje ngiyahamba. Angizange ngize ngimbikele. Ngavele ngathatha ingubo zami ngahamba. Wabona ngedu? Ngathatha nje ingubo zami ngahamba. Abazali wabe ila ke ewabe sefonela umakho nesemtshela ukuthi ngihambile. Lokho kwangisiza kwaba indlela ukuthi ngitshele umzali wami iqiniso lonke ngoba kwakunzima ukuthi ngimtshele ukuthi kwenzakalani. Bathini ubaxoxa ngalento? Ngathathiswa phela kwathiwa bengasho ngani sonke lesi sikhathi. Bengithuleleni nento enje. So manje ke senihlukene vela ngisahlangani izayoni zakwazi ukuthi zikusize. Yebo khona kuningi abangisiza ngakho kuningi kuningi abangisiza ngakho. Hayi no siyabonga so manje usungcono. Hayi ngizizwa sengingcono phela ukuthi akukho la sengike ngaya khona ngayobheka ukuthi kwenzakalani. Fanele uteste phela. Inkinga kwamanje ngisasaba. Khona ngiyafisa ukuthi ngibuyele emuva ngiyotesta lapha yani emuva. Ifuna emuva? Ngifisa ukuyotesta lapha yani emuva ngangiphethwe kahle emuva. So ungitshela ukuthi ke namhlanje angasavuma athi ke nami ngiyalithola usizo asilapheke soba uthu usangaphindela. Ngingaphindela. Indlela wayengiphethe ngayo kamnandi ngingabuyela nje ngingabuyela impela. Manje anginayo indlela yokuthi nje agcine eyibonile nayo ukuthi no lento eyayimina nayo uyalidinga usizo uyabona. Ubhlungu ke lokho ukuthi yena ushiya umuntu osamthanda but because isimo siyaphoqa kumele kwenzeke. Phephisa. So manje ke tell me usacabanga umshado sesingasabaliki ubaba sekhaya ethe yena akakalifuna usizo nidivosile kwafanele ayizwa noma kwenzakalani? Sidivosile. Na divorce. Yebo sadivorce. Yena uyaqhubeka nempilo? Uyaqhubeka nempilo noma impilo yakhe ngiyibuka sengathithi iyadinga ukuthi ube nomunye umuntu oseduze kwayo. Nani nazi ngani? Ya sasinazi ingane. Zihlala noba? Zihlala nami. Oh zihlala nawe. Zihlala nami. So i relationship yengane nayo injani? Ayinhle kahle. Ayinhle. Ingakho ngithi ngiyafisa ukuthi ngibuyele kuyena mhlawumbe nezingane yabo because izingane za end up zinga understand ukuthi kahle yini ekuyiyona esixabanisayo. But uyichaza uthini enganeni uthi ingane mina nobaba wakho uma ukuthi siqede ucansi ngiphuma iminenke?
Ngangingakwazi ingakho kunzima nokuthi ngichazele umzali wami kunzima cause khona ezinye izinto okufanele kube imfihlo yenu noba u2 ukwenzakalayo manje ingane ngangisaba nokuthi abantu bazongibuka kanjani umuntu uzosaba ngisho ukudla engikuthintayo ngoba etshela ukuthi mina ngithinta izinto ezikanje ngiphinde yabo ingakho kwangalula nezingane yabo. So kumuntu ohlele ekhaya umuntu esifazana oshadile right now it might not be ukuthi uphuma iminenke yena but uthola ukuthi kunezimpi emshadweni wakhe yini njengom-advisor kuyona? Uma kunezimpi kubalulekile ukuthi umzali wakho umesaphila umazisi ungayigcini kuwena ngaphakathi uzothatha izinqumo ezimbi yabo mutshele noma umuntu osondelene naye mtshele umuntu abafana nosqueeze cause uthola omunye uma umbikela inkinga yakho kanti yena akashadile akabazi ubunzima. Kubalulekile ukuthi nihlale phansi nabantu abadala nixoxe into. So baqinisile abadala mabethi mawushadile ngathi ungaba nabangani abashadile. Yebo. Uyaphuma ngale phuma kulabaya. Phuma ngoba khona inkinga ezikhona ngala emshadweni. Enga understand umuntu oshadile nezinto unendlela yokuthi yini ofanele uyifihle ngoba wonke umuntu lapha mase eshadile uvikela umuzi wakhe isithunzi somuzi wakhe. Awukwazi ukutshela abanye abantu ngokuthi nginezimo enje. Bazobuka umyeni wakho ngoba omunye ujika kuhleke futhi uzokuhleka nezingane zakho yabo kufanele uvikele isithunzi sakhe ngaso sonke isikhathi. So manje awusabi ukuthi ke na izingane izobona lesi siqephu lesi? Hayi lokho engikushoyo ngiyafisa ukuthi nomunye umuntu wesifazane umebhekene naye akwazi ukubhekana nezimo enje yabo ngoba khona abanye ababhekana nezimo bangakwazi kodwa ukuthi bazoyinqoba kanjani. Nami kwangithatha isikhathi but egcineni ngiyabona ukuthi induku enhle ithungela ibani. No, that's true. Yo, nizwele ke babukeli be-Black Life TV ukuthi hayi sometimes akusho ukuthi yena asisathandi but siphoqwa izimo ukuthi sishiye imishado yethu. Kodwa uma ikhona indlela yokuthi ilungiseke indaba, ilungiseni niqhubekele phambili nibe umndeni futhi. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelana emendweni. NguLungstar, Black Life TV, sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Siyabonga.